Babukela abahle abathandekayo, lo ngusiyabonga Ngcobo uzonithulela izindaba zaku-SKTV eDlelo. Kuthiwa abafundi bakwate baganunwabo kangangokuthi ngisho botishela bayahluleka ukwanqanda kuleso simo abakiso. Asibuke indaba. Endaweni yaseDlelo isimo simanzonzo kakhulu ngoba abafundi bagcwele umgwaqo. Basho kona ukuba abuzukwazi ukubuyela esikolweni bangakatholanga imali zabo ngoba uma sithola kubonakala ngazuthi uNSFAS ube nephutha lenzayo ngokubathathe imali anikeze abafundi abahlale eresi bese kuthi abafundi abahlale emarumini bangazitholanga izimali. Ake bafundi babhikisha bavala igate bathi kufuna lesi simo silungise. Botishela bayazama ukuxhumana naye uNSFAS ukuzwa ukuthi ingabe lolu daba luhamba kanjani. Okubuhlungu kunako konke-ke babukela ukuthi asikhonanga ukuxhumana nabo sizwe ivo lwabo ukuba ingabe botishela bathini ngalesi simo. Bafundi sike sathi siyazama ukuxhumana nabo bakhombisa ukuba no bayasaba ukuba baveze uvo lwabo ngalolu daba. Ngakho-ke sizigocisa lapho ezanamuhla, sizawubona ezilandelayo ngokuzayo.